ngokhulu kuyithoba nje asikhulume nawe la ngokhethekile igama kuPastor weNingi. Ngiyathemba lokho khona wherever you are konke kuhamba ke kahle empilweni. uNkulunkulu ke eqhubeke kubusise, uNkulunkulu eqhubeke evule iminyango empilweni yakho oyifisela kona okuhle engathi ngenzeka njengoba kunjalo inganya kwethu. Sikhuluma la ngephupho lika Phoshe uthi ngiyabingelela pastor, ngicela ukubuza kusho ukuthini uma uphupho ugcobisa umfundisi ngeoil ekhanda, umfundisi omaziyo elinye ngiphupheke ubaby mama wendoda yami njalo this time ngimpupheke elele. Ngiyabonga ngisazophendula. Into yokuqala amafutha ayasebenza kakhulu kubantu abakholwayo, kubantu abasebenzela uNkulunkulu, athathwa njengogcobo olithile. So uma uphupha ugcoba umuntu ngamafutha, lolu uphawu lusho ukuthi ngenzeka umuntu ophathiswa amandla nomsebenzi ongcwele ukundlulisa ugcobo kulowo mfundisi loyo, noma ke isibusiso esithile esivela kumdali, noma ke lowo muntu lo mangukuthi nje uyagula suke engahlalulame, noma mangukuthi unenkinga abhekene nazo ngenzeka uzophuma enkingeni lezo ngenxa mhlawumbe yosizo lwakho noma ke ngenxa yosizo oluvela ke la kuNkulunkulu. Into enye singayibalula ukuthi uma uphuphala ugcoba umuntu ngamafutha kungaphinde kube uphawu osuke lubika la ukuthi wena uyisibusiso noma uzokuba isibusiso kulowo muntu loyo noma nje komunye umuntu osuke usondelene naye. Uma uphupha ubona umuntu omaziyo ke elele, lolu uphawu osuke lusho ukuthi lowo muntu loyo ubekuziba noma uzokuziba okwesikhashana. Kanti singaphinde sikuveze ukuthi futhi uma ubona umuntu omaziyo elele eduze kwakho ke, sekusho ukuthi kungenzeka lowo muntu loyo noma wena kukhona inkinga enizama ukuzigwema ezikhona phakathi kwenu. Ngenzeka lo muntu loyo kunenkinga ethile azama ukuyigwema ephakathi kwakho naye, noma wena uzama ukugwema inkinga ethile esuke phakathi kwakho nalowo muntu loyo, yabona. Kodwa ke siphethe ngelithi uma uphupha ubona umuntu omaziyelele kungaphinde kukhomba ukuthi loyo muntu loyo ushaya indiva izinto ezithile ezibalekile empilweni, noma uzoshaya indiva izinto ezithile ezibalekile empilweni, uyabona. Ubusisiwe la noma ubangiwe malunga uthi ke makwande pastor ngiphupheke la ngihamba ngibona ke iwashi ngilithathe ngilifaka esikhwameni ngiwadobe nje lamawashi uthi ke gcineni engabe sengitopa ke necklace yegold iphinde ibe nama-pearls. Ngase ngiyaphaphama ngabe lisho ukuthini inkosi ngithela umoya. Into oqala singayiveza la ukuthi uma uphupha ulithola noma ulifaka iwashi, into oqala ngaba uphawu oluhle nolungabika ukuthi kungenzeka uzothola ifa noma into ethile enhle ungazelele, noma ke kunezinto ezintsha ezinhle esingathi zenzeke empilweni yakho. Kanti okunye singakubalula ngalo iwashi kungaphinde lapha iwashi limele ukuthi likhuthaze ngokuthi kumele mhlawumbe usukume usithathe wenze umnyakazi empilweni, ukuthi kungenzeka umuntu odembeselayo empilweni. So uma udobhalela iwashi kusho ukuthi ukukhuthaza ukuthi awuyeke ukudembesela noma ukudembesela, uvuke usithathe uvuke usithintithe wenze izinto ezithile empilweni zenzeke ngenxa ukuthi isikhathi ke siyakhambela ngana kwethu. Kanti ke futhi la uma uphupha ulithola noma ulifaka iwashi, okomunye kungasho ukuthi la kunesidingo sokuthi mhlawumbe afake isiphandla noma kungafuna enze umsebenzi othile ukuze ezobe sefaka isiphandla, njengoba uyakhumbula ukuthi ke isiphandla isiphakudla ngithi. So asiphethe la ngokuthi uma uphupha uthola noma ukudobha umgexo wegolide noma nje umgexo, uphawu oluhle kakhulu lolu osuke luvame la ukuthi libike uthando olusha ongase ulithole, noma ke ukuthi ungase uthole umlingani omnene noqotho ungazelele. Kanti lungabika futhi la isimo senhlanhla nemali ongahle uyithole, noma injabulo kanye nempahla eyigugu ongahle uyithole empilweni. Siyama kakhulu uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele nganza kwethu engathi ke enifisela bona uNkulunkulu angakuletha kunjengoba kunjalo empilweni zenu.